Hola ntwana. Yisho hamba kanjani? Hayi, ku-right mfethu, hamba kanjani lapho? Akumuthi. Sure. Ukubuza mfethu, uNyosi akwazi umbone la endleleni? Hayi ngeke ngimbonanga mfethu. Hayi okay mfethu, ngiyabonga. Sure. Hayibo. Nase ngikhohle. Uthe uthalente angokhonza. Talente. Talente muphi manje mfethu? Hawu mfethu. Lo ngale akambhobho. Oh, lo mjida lo usakhona nje mfethu ekade ngamgcina la nkabi. Ya mfethu usakhona ukuthi siyasebenza asahlala embumbulu. Sebuya gqwagqwa nje. Oh hayi, okay. Umtshele mfethu ukuthi ngitheni nami ngiyakhonza bro me. Okay mfethu. Sure. Hayibo. Uthe wayifunda naye eklasini elilodwa. Manje mina ngiyamphikisa. Iqiniso le? Hayi unamanga akazi nje afunde nathi lo mjida lo wayengaphambili futhi ngeklasi elilodwa kunathi. Hayibo. Iklasi elilodwa. Ayisho sengihuzukile sikhova abafana bami. Phela useyasebenza leya muntu loyo. Hayi mfethu, wayevele emdala vele wamjida loyana kunathi. Hayi, kodwa nawe umdala. Ukuthi wayishiya ngeklasi elilodwa. Ayisekukhulekile sikhova abafana. Hayi. Kanti wesikhova into minganivuma noyeke. Minganivumi nje into anoyeke. Sekubhlungu nakimina phela manje. Senyoze ngigugele la esikoleni. Hayi phela senamadlozi la esikoleni. Yabo nje mekuthiwa wenza umcimbi la esikoleni. Sekuyobiza nina nishisa impela. Hayibo. Mina mfana ngizongijoyela kabi wena. Futhi wena mfana phela uthi ngaqiniseza mina manje. Hayi angiphiki malume. Uba umalume wakho wena? No akeke ngiyaxolisa. Okay, hamba ke la ungazushayeke futhi. Hayibo. Umuntu usezojwayelwa izingane ezincane nje kancane ha. Labafana sami ngibakhombisa ukuthi ngubani mina.